Eyami right ne? Okay. Eyami camera ile angithe ngibuke. Lo. Oh, okay. Okay. Yeah. Can start. Slot. Yeah. Yeah, let's via quick issues ngasiphazamisa. So lokho siyiqalaza thina. Oh, angisayicishile lesithi be on. Okay. Siyabingelela igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yeah, it's another beautiful day. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalolu suku. Before we start our show, I would like us to pray and even pray along with us olapho ekhaya. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kuludumo kuwe, uNkulunkulu wethu engcwele. Egameni lika Jesu konke okwenzeka kulomhlaba. Baba sibuyisela kuwe zonke ke nezibongo zifanele wena, uNkulunkulu wethu oyingcwele. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Impela uNkulunkulu singafakazi nangobukhulu nobuhle bakho imvelo yosibangalela. Baba siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla onke. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yonke imilayezo uNkulunkulu eyenzeka nakule ndawo mayibuyisele udumo kuwe uNkulunkulu. Asinakho nokuzibonga uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sinakho nokuncane kokuzibonga kodwa konke kwenzeka ngenxa yamandla nangobukhulu begama lakho. Siyabonga Nkosi in Jesus mighty name. Amen. Amen. Siyabingelela Mama Mshengu. Yebo ninjani? Yeah. Hey, indaba ezinhle lezi. Niyaphila? Yeah, ngiyaphila. Ngisakwazi. Hey, sekuyisikhathi umuntu ubhizi. Sekuyisikhathi phela ukwaba mningi kakhulu abantu bathokozela kakhulu ama-testimonies wakho uhambo lwakho noNkulunkulu. Mhlambe nje ngiqale nginikele lithuba uzibingelele nabantu emakhaya abanyidala bagcina. Oh, ngiyabingelela abazalwane. Bengijwayele kakhulu ukusho ukuthi igama lami ngobuyo kwaNkwanyana. Kodwa ke manje sengumama Shabalala. Yeah. Hey mathata, Mama Shabalala, Mama Mshengu. Yeah. Sembonga uNkulunkulu. Yeah. Wafika la deliver testimony maqede uyanyakazisa umhlaba wonke kanti ekunyakazeni komhlaba kodwa ngasho ngathi mina uzoshada. Yeah, wayisho yona noma ongikhomba nje kwabanye abantu usuthatha umsebenzi kaJehova. Cha ngangijokhela la kodwa khona ngangisho khona ukuthi Kodwa khona ya khona wawuyisensa kona ukuthi izogcina ifikephi. And wawushaya ngonyawo phansi uthi nje ngeke. Bengekho vele inhlelweni zami ukushada. And ukube akuyena uNkulunkulu ongiconvinceile himself. Bengekho ready ukushada. Bengekho ready. Hayi ngani bengisabela ukholo lwami ukuthi luzokholwa nawe bakhona obaziyo abangenile emshadweni bevutha lwafu ukholo lwaphela. Nanokuthi benginefiye yabona abantu abaningi bebengithinta balimele emshadweni abesilisa nabesifazane. So uya imagine umuntu ezokuvusa ngo11 ebusuku lele akutshela inkinga zakhe, cela umthandazo. Nomunye ngakusasa, nomunye uyakhala sekwenzeke lokho emshadweni. Wena then uphinde ufuna ukuyongena khona. Ileyo nto ebingichallenge kakhulu. Yeah. Manje ngoba phela ngishadile. Yeah. Ngizazongena nje kwimibuzo yami. But yabona nje lo. Ukhulekile ukungibuza. Hayi ungangibuza. Nje. My first question. Nihlangana kanjani no Baba Shabalala? All right, uBaba Shabalala wasivakashela enkonzweni iMountain Movers by Faith eDobsonville. Wasivakashela it was last year December.
noma ngengikhumbula ukuthi kuliphi iviki la December, but it was December. Thema izivakashela wavakasha mina ngafika late, angangambona. Then waphinde futhi wabuya wazosifundisa indaba ze-rapture ezosipha isifundo. So ngambona naye njengabazalwane bonke, hawu sibonge isifundo kube njalo. Wanyamalala ke. Okay, masihlukanisa unyaka, inkonzo yokuhlukanisa unyaka futhi ubekhona, waphinde wasipha esinye isifundo. Emva kolokho waphela ubaba Shabalala. Nami angizange ngize ngimfollow up because bekuyi-duty yobaba ukufollow up komunye ubaba ukuthi washonaphi. Waphela nje sangamazi ukuthi ushonephi. Kodwa ke ngibe namaphupho ke mina. Ngiphupha ubaba uShabalala, ngiphupha ubaba uShabalala. Ngize ngisho komunye umama wasenkonzweni ngireport ku-elder yasenkonzweni ukuthi ayi nginamaphupho, yazi ngiphupha ubaba uShabalala kanje. Hayi ubaba uShabalala phela singakhohle ukuthi naye une-history engathiwa kwaphathaphatha. Yini manje le ayenza? Uyabona lokho kujoka nje. Hayi ngimphuphe ngize ngicele ngoba amaphupho uyakwazi ukwavala. Ngicele ngithi hayi asikhuleke siwavale. Khuleke ngiwavale. And after ngiwavalile ngiphindanga ngamphupha ubaba uShabalala. Like ubumphupha enzani nje? Bengimphupha sisekhaya kwaNkwanyana, siyokhuleka, sihambisa umkhuleko, sinabazalwane, kokunye nje ngaye ngamphupha nje ngiphathele ubisi nesinkwa. Kunobhuti wami osashona ke lapho. But sisonke si-happy, uyabona nje. Ukumphupha kungekho nje something specific, but ngimphupha nje kuney'nkonzo. Khona la ngangamphupha khona eqhamuka egqoke ingubo ende. Mangithi mina hayibo ubaba uShabalala lo wathi yes mina wangipha amavesi wayesengibonisa indlu enkulu wathi le yandlu leya oyibona lapha ingathi indlu biphakathi kwentaba wathi umndeni wethu uzokhula bemkhulu then kuzofanele ukuthi simuve siyongena kule yandlu kodwa akukabi isikhathi sizomuva singene kule yandlu if sebesayinile laba ukuthi bayaphuma nathi sasayina ukuthi siyongena then ngabona ukuthi impedo yamaphupha uthi ngivele ngiwavale la maphupha akhe ngoba abengena meaning bekuwukuthi la ngihamba khona ukhona noma ngiye ekhaya ngokwephupho naye ukhona bekuyizinto ezikanjalo nje. Okay. Yeah. Okay. So ke manje ke senigcina senihlangana ngiyathanda ukuthi usithathe usibeke ngoba phela mhlawumbe mbukelo wami lapha ekhaya makuthi uyaqala ukumbona sisibuyi wakwafika la mawuthi uyaqala nje ukumbona wakwafika la wazofakaza about uhambo lwakhe noNkulunkulu ukuthi umlandephi bazokhumbula abantu abaningi abangaqala ukumbona wasifakazela ukuthi ube umuntu obekade esetshenziswa isitha webethakatha lesbian ethandana nobulili obufana nobakhe wafika la wazotestify ukuthi enabafazi ababili enabafazi lesithembu sosisi ufika la wazofakaza ngalo lonke lolo hambo maqede uNkulunkulu kwasebenza ngaye ke waqhubeka wahamba njalo noNkulunkulu up until la namhlanje kuba sewumama uShabalala ngokuphelele. Imagine from ukuba umthakathi ukuba ilesbian to ukuba umzalwane ungaphileli lapho umzalwane usewumama. So ngenzela nje ukupha isithombe nomqondo ukuthi le ndaba isukapi kahle yes. So ke senihlanganeke manje nihlangana kuphi esontweni so abanane so ngagcina ungenalo phela nesonto khonza kulo hayi siyahlangana ngenza nje mina ngaqala igroup Mountain Movers by Faith. Okay. Sase siya decide ukuthi asenze inkonzo ngoba siyadinga ukuhlangana sibonane personal and abanye sinabe egroupini inkonzo bebengenazo and noma umuntu uthola ukuthi inkonzo uyayithola athola ukuthi usethola ok different kunalokho akuthola egroupini yethu sase sithi ake sibe nenkonzo yethu ephila ngoba ungcwele lobu thina sifisa ukuhamba ngabo so la iyaqala kanjalo ke inkonzo njengamanje sikhonzela eclassini. Okay. Sikhonzela eclassini eDobsonville si rent iclass. Hayi ukuthi sekuyinkonzo ezeyaba nebuilding asikafiki. So nikhonza like every Sunday. Yes. Hayibo. Kodwa ke siqalile sanduqala ukuthi siphuma ama-open air ngama-Saturdays. But lokho mhlambe okwamanje for a start sisazokwenza once a month. Okay. Every month, yes. Khona futhi asebefikile bathola umbhabhadiso babhabhadiswa. Nje sibambene nje mama umfundisi nkaya. Lutho angibizelwe kuleyo part. Kule eyokuba umfundisi ngine belief
uthe ubaba Enigma mayikhuluma ngelinye ilanga ngimlalele wathi baningi abafundisi esihogweni and baphetha amabhayibheli so angithanda ukuthi ngisadila nepast yami ukulungisa ipast yami ngiyithole futhi mina sengithwala umphefumulo womunye umuntu because into eyodwa engizoyisho ilimazi ibandla sengi accountable for izono zalabo bantu izona esezingangijaja so ngiyasaba ukuzibeka kuleyo position yokuba umfundisi ngoba mina ngisadila nepast yami ngisadila nendlela yami noNkulunkulu wami ngisadila nokuthenjiswa kwami kwathiwa mina yonke indlela engizoyihamba izoba easy ephusheni ngilela nganoma kwakuyiphupho noma kwakuwumbono but manje uya imagine sengizothwala imphefumulo yabantu abantu baphume emakhaya angafani baphume enkonzweni engafani uya imagine bonke sengibathwele ngenhliziyo ngizophazamiseka endleleni mhlawumbe uyiqedele nayo lena wabusasho babshaya lo umphupha indaba kababshabalala vele indaba kababshabalala siyivele sayiyeka ingakapheli sangenela ngala kweyenkonzo indaba kababshabalala ke so angithi sengimvalile ngamaphupho behlasele kakhulu nje from the beginning of January so sengimvalile ngamaphupho kwaphela kanjalo and wena uyamtshela nje naku ngiyakuphupha lapha hayi bengingenayo ngisho inamba yakho babshabalala up until azocela angibhalele imessage athi angibhalele kwi-personal number yami athi mzalwane wathi wathi ayibonge mzalwane uthanda uthi ayibonge mzalwane wathi ayibonge mzalwane ngicela ungiphe ivideo khona ivideo ayifundisa kuyo sayirecorda yadeletheka yalahleka so wayifuna leyo video ke bese ngingazi mina ubani lo ngibathe ngiyafuna ngingatholi ukuthi ubani othi angimuphi ivideo bese ngithi mina hayi sorry sis leyo video yadeletheka athi akuyena usisi lokhuluma naye ubaba Shabalala lokhuluma naye uzokhuluma lokho late sengamblock kumaphupho hayi kwaphela nje kanjalo futhi communication yaphela kanjalo abuza niyaphila hayi siyaphila kwasho kwacima kwaphela kanjalo siyivale leyo chapter sekuthi ngeSunday yangomhla ka23 February if I'm not mistaken but that weekend kufike obaba bawu3 enkonzweni abahloniphekile abagqoke kahle abobaba nje ubonayo ukuthi bayasutha labo baba la abefika labo baba bafike ke bathi ke ngafika late nyana mina mangifika labo baba sebekhona lapha bese kuba isikhathi sama new visitors la sisuke siwelcome khona abavakashi abasha bese bethi sithunyiwe la umfowethu ubona imbali asizile ukuzokhonza nani sithunyiwe sizocela ama elders asithinte emva kwenkonzo hayi nami ngibhekeke la kuma sisters ukuthi ukushuthi imbali ikhona la kulapha yabo mase kuphunyiwe enkonzweni qale mina futhi ngibiza ama elder phela kuthiwa kunembali la sambe solalela indaba angithi indaba ngiyayithanda kanti imbali mina kwaba into kanjalo wafika ke babshabalala wathi ke ebathumile wathi ready ngayo yonke into ucela umshado within a month so kwenzeke kanjalo ke asivumelekile ukujola and isikhathi sokujola sisithola and naye ngashongo lutho kuwe ngashongo lutho kumina and umbuzo mina ngithi ikhumbula mina ngimusha angizazi zonke lezi zinto zokuthi umuntu mana kubanjwe njengenkukhu ezohlatshwa angikwazi sengiyabuza ukuthi hawo ngibuze mina kubaba ukuthi uwabshabalala unenamba yami usenayo inamba yami waya ngangitshelanga bese ngiyangitshela ukuthi hayi umthetho awuvuma ukuthi sixhumane before umshado yabo ngathi mina kodwa ngicela ipermission yokuthi ngimfonele babshabalala angeke mina ngingene emshadweni nomuntu engingamazi kunembuzo engicela ukumbuza yona engiyaziyo ukuthi mhlambi ibalekile ukuthi ngidecide phela because mina ngiyona intombi nginabantwana abayi2 yabo yes angiyona intombi nginabantwana abayi2 kunezinto kumele ngizizwe ukuthi siyahambisana na and kwifiye yalabantu abebethi abekho happy emshadweni bengiba na umcabango ukuthi if ngizobanjwa njengenkukhu ezohlatshwa kanje mase ngifika nami ngiba nenkinga lapha yana mele ngithola ipersonality yakhe yonke ukuthi umuntu onjani ibackground yonke ngayithola ke ibackground hayi nami ngaba happy nami phela ngangicela isikhathi sokuthi ngikwazi ukukhetha yabona ama feelings hayi phela ngingene nomuntu nje yabona leyo nto le hayi ngakhetha ke along the way Kufuna ukuthi mhlambe uyicacise nayo leyo ukuthi akashongo lutho wena nje
kwaba ukuthi nje sekuyathunyelwa kwaba ukuthi nixhumana after ngiyambuza ukuthi kungani ngambuza umbuzo wami oqala babushabalala uyayazi ipast yami wabonile ama-podcast wami na wathi uwabonile ama-podcast uwabone after amaphupho ngesikhathi ngimphupha ngale ube ngiphupha ngala and yena akakwazanga ukuwavala amaphupho abelokhu persistent yena uphuphani ke konje uthi waphuphani ubabushabalala mana ngizozama ukucabanga because mina ngithi bengikutshelwa kwaphushwa yimina but uthi waphupha ngembambe kwi-waste ngimfaka endlini ehall edecorative enomshado that was the first dream elinye iphupho waphupha senzani konje bejwayele ukuphupha nje sibambisene einkonzweni like sibambisene einkonzweni sibambisene nakuma families engathi kuyifamily into enjalo but angikwazi ukwalandelela amaphupho akhe because iphupho kwazi ukulichaza kangcono ilele lenzeke kuwe yes manje ka uthi isandla sakho awuziveze lapha ku-camera uziveze labantu manje wayengena ring thina asikholelwe ekufakweni ama-ring asiwafaki thina ama-ring mina hayi ngoba ngakholelwa nkosi yami bese ngiphuthuma ukuthi angikwazi ukulala ngifake i-ring okay mangilala i-ring ngiyayikhipha so mangisuke ngisendlini nje i-ring angiyifaki esikhathi esiningi so manje ngiphume sengiphuthuma uyabonakala umakhe siyabwazi uyabonakala yes so hayi ngoba ngakholelwa kuyona why ngakholelwa emaringini angizukungena deep but ngokwethu i-ring umshado ungaphakathi enhlizweni between abantu abawu2 akuwona umshado lo yes yeah akuwona umshado and sometimes angithi siyazi ukuthi silwa nesitha uSathane uSathane uyazi ukuthi abantu bafaka ama-ring and abazi ukuthi lo mkhuba wama-ring originate happy so uyakwazi uSathane uku-attack abantu ngama-ring abaningi uzwa bethi kwalahleka i-ring kwaphela umshado so umshado mele ngesixhosa bathi uxhomekeke kuNkulunkulu ungaxhomekeki entweni ngoba uSathane uyakwazi ukuyi-attacka into but ngeke am-attack uNkulunkulu mina ibelief yami lapho nokufaka ubucwebe namagolide and stuff lokho ekuhlela ukukhulunywa but ngine-belief ukuthi umshado mele udepende kuNkulunkulu not entweni e-physical because even indaba yama-vows as-exchangeanga thina lento kuthiwa uzosha emva kwami uzomthanda ebuhleni nasebini ashadanga kanjalo thina lento yasemshadweni ifungo uzosha emva kwami uyanikwa ithuba lokuthi funga okuphuma enhlizweni yakho funga ngokwenhliziyo yakho ngoba umfundisi ngithi yena ukutshela ngokwe protocol yokuthi mayishadisa mela kutshele ukuthi wena yithi then njengoba ushile emva kwakhe usufungile mos anti iBhayibheli lithi ungafungi and uqalekisiwe othembisa bese engenzi uzoba cursed umshado wami ngoba sengiphule isifungo sengihamba vele kunesifungo sengisiphulile and ngesikhathi ngisiphula uSathane uthola igap uyangena emshadweni ngcono ngingafungi ngcono ngimtshele lokhu mina ngizokwazi ukukwenza but nakho lokhu kuzobe kuyisifungo nje lokho isifungo ngithi mina kusuka enhlizweni kungamandla ami then I'm accountable for leyo nto esuka kimi ngiyafunga ngalokhu mina engaziyo ukuthi ngicapable of ukwenza hayi lokhu umfundisi yena capable ukwenza cha kodwa phela like iwasha ulifaki anginalo nje iwasha awulifaki nje iwasha nganginawo amawashi ngawa destroy angiwathandi anymore bengumuntu mina after ukuphuma kulento lesi sikhashanyana between ngizela bese ngumuntu othanda amacici amakhulu othanda amawashi othanda ama-chain that short period but ngakudestroya konke lokho angifaki ngisho amacici okay ngiyabona mhlawumbe amacici but yabona into enjengewashi i-ring ngoba phela i-ring ngathini ifana nje i-symbol yokuthi ifana number plate yemoto thina nobabushabalala sivumelene number plate ne-symbol asifuni asifuni phela ngithi mele masikubona kubona nje lapha tsono first thing first ukuthi nje once wafaka i-ring usuhloniphekile njengomama wekhaya umama wasekhaya elithile so nje uba nalo respect ngenxa yokuthi sibone i-ring yazi ukuthi i-respect enkulu yini uma ungaqhathanisa umama ofaka i-ring ehamba yedwa emgwaqweni
uhloniphekile kodwa abafana bayeke ukumshela ngoba uhamba yedwa. Eyami ring ubaba Shabalala hleze ngibambe ngesandla kanje njenge handbag. But ngeke uhlezi Eyami unaye. ring enkulu ke le. But ngeke uhlezi unaye phela. Kodwa most of the time mawubona mina Khona ubona into ehlezi ubaba Shabalala. ikhona i-ring symbol. Thina sobabili sivumelene ukuthi hayi le ring lena izoba la. So naye akayifaki. And angithi khona lento yokuthi umama melalalele kakhulu ubaba. Mina umyeni wami akayifuni iring. Oh So akayifuni. nama ngiyifuni nami vele uthema ekhuluma ngayo kwasho ukuthi nami vele hayi out. And iring phela babudlamini isebenza izinto eziningi. Benginama ring awu2 mina ngala nangala. And lama ring awu2 iwona bengidonsela ama spirits okuba strong kwi kingdom of darkness. So ngiqonda ukuthi angigxeki ama ring but amanye uSathane uyawa attack ama ring uyawazi umsebenzi wawo. That's why thina sibone ngathi si safe without them. But usiyamangazi nani bazalwane lapha emakhaya. Ngicabanga izinto ezifana na kanje shuthi so endapha singasagqoki phela. Ngenxa yokuthi nazi impahla khona impahla eziso neziso njalo njalo. Ngoba phela lokho uSathane angakwenza kwi-ring angabikelana ukwenza. Uyabona nje lengubo iyacwebezela. Uma ngathiwa uya ngalokho umuntu akaye ngalokho afila good ngakho lengubo mawuyibheka ino silver ino gold owamadoti okuhlobisa ama plastic lawa kuwona. Angithi uyabona i-decorative. If umuntu ezothi ya uqoka ingubo e-decorative, that's how I feel ngaleso sikhathi. Mina if ngikubona ku spiritually safe ukuqoka leyo ngubo, it is safe. But uma ngithi iring kimina ngiyibona ingekho spiritually safe, i-choice yami akuyona into engithi abantu abayenze. Even ebandleni lethu akekho engilindele ukuthi alandele kimi ukuthi angifaka ngiring so naye akasayifaki. And angilindele ukuthi abantu abasha bengabheki ukuthi yazi mina ngisuitable no sister bani singashada. Balinda amaphupho. What if bengaphuphi? Asibiziwe phela ngokufana. Yabo akuthina sonke sizophupha, akuthina sonke sizofuna ukungayifaki iring, akuthina sonke sizofuna ukushada without makeup. Benginje emshadweni. Yabo ngishade ngeduku i-choice yami noNkulunkulu wami. Ngishade without makeup, without anything nje obungibona, i-choice yami noNkulunkulu wami. Because uma ungangibuza ukuthi why ngayifaka nge-makeup, ngizothi mina i-makeup bangithengisa abangani. Hawu bangipressurize impela hey ngeke uzosithela ihlazo. Ngayithenga i-makeup. Ngamtshela ubaba Shabalala, baba Shabalala ngizofaka i-makeup. Wathi baba uShabalala anything ezokwenza ube comfortable it's your day. Uyabona? Ngoba engafuni ukungicindezela. Yabo. Kodwa ngicela ukutshela ukuthi ekseni ngabatshela ngathi wo hayi ngiright ngisharp ngoba ngafila ukuthi if ungena nama spirits e-makeup emshadweni bese umshado ungasebenzi ngizoblame uNkulunkulu kube ngathi waye ngiphuphisa amanga kukho konke lokho ayengilidela kona. Kanti mina ngimthukile uNkulunkulu on a last minute because if you wear a makeup uyam insulta uNkulunkulu umtshela ukuthi akakwazi ukwenza umuntu okwazi ukwenza umuntu uSathane ngodaka lwakhe. That's how I believe. So ngoba isizathu ukuthi ungayifaki makeup. But angimtshela ngibaba Shabalala, ubaba Shabalala was expecting umuntu othe uzofaka imakeup ephayiza ngenkope. Mayifika kufika lo muntu amazi. But yini eyiconvinceile ukuthi ayangithathi makeup? Abangani. Abangenza ngayo ithenga. Ngoba ipressure yayi ngisho nasemsebenzini wawubona ukuthi ayi pressure bonke bangifuna kwi makeup. Nami ngaba convinced ngayithenga. Ayibeka lana. Kwasho ukuthi abangani izwi labo lincane kakhulu kabi kunezwi likaNkulunkulu. And angikwazi ukungena neadvice yabangani emshadweni kaNkulunkulu ngoba mase kubackfire kuzofanele bangisiza abangani akasayingeni uNkulunkulu. Yo. Asana bami lapha emakhaya. It's quite interesting. Yeah, sihleli nayo sisibuye la. Ngizonishare nama clips wa episode wethu adlula makuthi mhlawumbe uqala ukubona le episode. Even ithombe uyabona uma bengabona ithombe ngiseyiphara. Ithombe ne yeah. Yes ama picture or before and after iphara beligwazana iphara ebelikwazi ukuhlanganisa yonke into la.
ngikwazi ukuthi ngenza izinto zenzeke. Akhumbula i-episode la ngilande khona umuntu engiskema ngamlanda ePretoria. Yes, ngiyakhumbula, Raf, ngiyakhumbula. walandwa Raf lo muntu wafika fresh. Uyakhumbula le manje sengumama. Kona mangithi ngibheka ipast yami yazini uma kuthiwa ke sengibuyela kule ama vows makuthiwa ku exchangewa ama vows. Yazi kwamele ngibonge isibindi sika Baba Shabalala nokulalela uNkulunkulu. Cause yonke lento angiyithathi ngokuthi uBaba Shabalala uyenze ngothando. uNkulunkulu vele uma ezokuyisa kumuntu uyalifaka uthando. Yeah. Kodwa uBaba Shabalala ube nayo i-right yokugxuma athi hayi inkosi ngeke. Yabo. Kodwa ngimbona ewubaba othobela uNkulunkulu. Yeah. Yazi ukuthi why? Ngiyasabeka phela. Akekho umuntu ozothi ozofuna ukushada umuntu othi ngalala namadoda amabili ngodli. Uyini yena lapho? Yabo. Akekho umuntu ozofuna ukushada umuntu othi hey bengumthakathi ngibulela abantu. Ifamily yakhe yini lapho? Yena himself uyini lapho? So konke nje lokho engikwenzile and uBaba Shabalala manje sekufanele abheke ukuthi osisi ngibabheka kanjani nobhuti ngibabheka kanjani. Uyabona une double job. Yeah. Angithi wena mawujealous kumkakho ujealous ubuke emadodeni. Ya le ndoda ibikubuka kanjani. Manje yena kumele abheke ngapha noma ngingasekho ngapha but emqondweni wakhe uzohlele nalento yokuthi lo muntu wake waba neinterest ebafazini. Uthola ukuthi sengithi ngiyakhuluma nomunye usisi yena sekumhlala kabi and uzothula ukuze angangilimazi. So into engiyibonga kuBaba Shabalala isibindi sokuthi uzoyiface yonke lento. Yabo. Ngicabanga ukuthi bekungeyona i-decision elula kodwa ngenxa yokulalela uNkulunkulu. Indlela oshade ngayo ngam-advise umunye umuntu ukuthi angashada ngayo. Le yama blind date. Angeke ngisho kukhona abanye abayi-organizelayo leyo ndlela, khona abanye aba-organizelwa mhlambe ama-elders, it's very rare. But kule kaNkulunkulu ngam-advise umuntu ukuthi ayekuyena ayenze aye kuyona leyo ndlela leyo. Because la kunoNkulunkulu involved. uBaba Shabalala bengingakaze ngimnake naye mhlawumbe bengakaza ngibuke njengomfazi. Kodwa ngowe instruction kaNkulunkulu wangibona njengomfazi walalela izwi. Yeah. Yes. So ngingam-advise umuntu oconfirmayo ukuthi it's from God ukuthi ahambe kanjalo. uNkulunkulu akashiyani and mangiyibheka mina past yami ngibuke mina ngithobela ubaba ngalendlela engithoba ngayo. uBaba Shabalala kabizwa ngegama. Ngiyalikhohlwa kagama lakhe ubaba. Umbiza Ubaba nje igama lakhe nje ubaba. Anibizani ngo love baby. In rare cases uyena ojwayele ukusho lokho but mina ngimbiza ngobaba. Ngokwebelief yenu akusiyinkinga leyo. Hayi akuyona inkinga lokho. Ku right, yes, ku right ku sharp but mina ngifila bad ukuthi ngingambiza ngegama. Oh. Yeah, ngicabanga ukuthi mhlambe into efakiwe kumina because angaze ngicabange ngibiza umuntu ngobaba. Ucela uthi baba or uthi Shabalala. Angiye ngimbize njengoshabalala engeyona inyanga, akaseyona inyanga. Wayeyinyanga before. Yeah. Akwazi ukubiza ngesibongo. Ngeke nje ngimbize ngesibongo engayona inyanga, wadlula lapho, akaseyona. Ubaba. But sisibuyi akusithathe usibeka abheke mina ngisagcwele usisibuyi manje. No ku right. Uzongixolela. No nabaningi basangibiza ngosisibuyi uzojwayeleka. Uzojwayeleka yes akuveli akuveli nje yeah. Yes. Indlela uNkulunkulu asebenze ngayo through wena washare testimony yakho. Kwaba nabantu abaningi abasizakala through your testimony. Wagcina sekuqaleka nomsebenzi through WhatsApp up until to senizenibonana. Maybe usithatha usibeke what's the future for lo msebenzi enolidala lapha eDobsonville? Anginayo ifuture emqondweni, nginokuthemba ukuthi eqala uNkulunkulu isuka izofezwa uyena. Ubaba uShabalala unebandla lakhe eKZN. Ibandla ebelimshadisa belixhumene nebandla lakhe langale ukuthi bacela ngoba bona bala eJoburg ufellowship akhona akayona imember ya fellowship bakwazi ukuthi bamenzele izinto. So ke umama ulandela ubaba. Akuyena ubaba olandela umama.
Okay. Sizowuqhuba umsebenzi kaNkuluNkulu, but angeke ngithi ngizoba full time ngale. Kunobaba eDobsonville, kunomama, kunobhuti, umsebenzi akusiwo kaSisibuyi, akuwona kaMama Shabalala, umsebenzi ngokaNkuluNkulu. Uzoqhubeka and sizoqhubeka siwusupporta full time nobaba uShabalala, but uyimember eKZN. Ama responsibilities akhe yena ase KZN. Mina wami angala. Kodwa into esithema sibonisana ngathi ngeke baba uhambe wedwa, ngeke sihlukane phakathi. Uma kumele siye kwelakhe ibandla siyaya, makumele nami kukhona kumele ngikwenze eDobsonville uzobe khona. But yena noma ekhona uzobe engekho like kwikomiti, akangeni kwikomiti. Ngala Imini ngikwikomiti, yes. Nami ngale enkonzweni yakhe angeni kwikomiti, uyena kwikomiti. Up until si decide ukuthi senzenani, but angeke ngikhona ukushiya ulenga umsebenzi kaNkuluNkulu ngenxa yomshado. Angicabanga ukuthi inhloso kaNkuluNkulu bekuyilokho. So since enebandla KZN kodwa full time la eJoburg noma Yes, full time eJoburg. usebenzela la eJoburg. Yes. Uyaya nje ngalezo ikhathi eKZN for Yeah, umsebenzi. uyaya nje mhlambe, let's say mhlambe once a month or mhlambe once in 2 months mawukuthi kunenkonzo ezimbi. Obakhona abawubhekile umsebenzi ngale. Akuwona wakhe umsebenzi, uyimember naye. Uyimember. Uyimember. Oh, bengithi umsebenzi awuholayo. No, ngiyezwa nje bebona intshebe nje kubashabalala sebembiza sebembiza ngomfundisi. Ngikuzwile nawe umbiza ngomfundisi. Cha, akayena umfundisi. Mhlambe bembiza ngomfundisi ngoba uyafundisa, unesipho sokufundisa. Yes. Okay. But hayi sokuthi uhola ibandla. Esokuthi nje efundisa abantu ngeBhayibheli, uyabona leyo nto. Njengoba ngisho ngithi wayefundisa ngeRapture. Isipho sakhe silapha ekufundiseni abantu nangokuhamba endleleni yobuKristu. Mhlambe ngokuhamba endleleni yobuKristu. Yeah, uyafundisa kanjalo. But akanalo ibandla loholayo. Unazo ingane? Unabo abantwana. Oh, nawe nabantwana Naye unabantwana bakhe. Hlala ndawonye nabo bonke. Cha, asihlali okwamanje sikahlali nabantwana. Mina nginabantwana bami bahlala endaweni yami khona la eJohannesburg. Okay. So njengoba ngiphumile nje ngayoshada, abantwana siyabavakashela siphinde sihlale endaweni. Bahlala bodwa manje abantwana? Bahlala bodwa nje, nathi sihlala sodwa. Why ngahlala nabo? Why ngahlala nabantwana? Abantwana bami mina bakhulile ngoba umntwana ngishe na 10 years. If uyashada noba bongeyini wakhe wenyama, fanele uqale uba introduce babonde kuqala. Ngoba ungabathathi kalula kanjalo ukuthi ngoba wena usothandweni uexpect ukuthi nabo babe sothandweni. Fanele uqale ubheke ibond ukuthi bayazwana na. And kube yibona abantwana bathi we are ready now to move in with you guys. Yebo. Manje batheni abazalwane usuvele kulabazalwane nje lo msebenzi oseDobsonville. So qhamuka usuyashada, mhlambe uma kwenze konke lamaphupho ubuwashare inabo ekutheni bengishare nomama oyedwa osekhulile ebandleni ngoba ubushare nomama nje. Yes, because mina ngangikubona ngathi ama evil spirits maqala amaphupho. Yeah. So like ke indaba ke the procedure of yasebandleni naku usuyaphuma manje usuyogana ubenze njani ubazisa in time phela ngidhushile ukuthi kunanobaba and now ulidela umsebenzi awushadile mhlambe bakhona abanye abadala la mhlambe omunye umuntu bethi nje hayi ngisadreyisa mhlambe nje nami ngiyogcina ngibeka amagama khona la bekungekho lula kangaka ukuthi umuntu angadreyisela ngakimi. Ipastor yami iyasabisa. Bekungekho lula, ingakho ngithi ubaba Shabalala ngiyamhlonipha. Yeah. Anyway, kwafika abantu enkonzweni. So nganikwa leso sikhathi sokuthi ngikheche nami ngibuyisela ireport ngiyakhecha ngala ngiyakhecha ama feelings. Then kwaseke wahamba wayekhaya wayolobola. Wathi mayilobola KZN ekhaya. Walobola kuleli viki. Walobola a week before umshado. Akuzange kube into ehlalayo, kube into esheshayo. Kube into esheshayo. Ulobole a week before umhla ka-30 isishade ngayo. Okay. Yeah. So azange nikhisana before umshado? Angizwa? Azange nikhisana before umshado?
Hey, angifuni ukuqamba manga ngithini, but asizange sinikwe lelo thuba. No, serious, because uma uyakhumbula umama engikhulume ngayo ukuthi bengimtshela amaphupho. Ngiye ngacela kuyena, ngicela ukubonana noBaba Shabalala e-restaurant. Wanginikeza ithuba ukuthi ngibonane noBaba Shabalala. Ngacela futhi ngicela uBaba Shabalala afika azobonwa yingane ke manje endlini. Because umama ubesehambile wa-introduce uDaba ebantwaneni. Azange nje sibe naleso sikhathi sokubonda kanjalo. So ekuhambeni konke lokhu uzobona ukhona umuntu enihamba naye noma ninobabili. Sisobabili lapho engakhetha khona. Ukhetha kanjani kunomuntu wesithathu? Hayi angikhetha abengengikhona mina. Yilapho ke ngakhetha khona ama feelings. Yeah. Wena befika nje uzobona kana awukakhethi lapho. No, bengajwayele. I-episode yokuthi ngicela ukuyombona e-restaurant, sikhulume siplane. Ngimbhekile face to face. Phela akukho lula umuntu ezothi ufuna umshado anibona nanganikhuluma efonini qeda athi hawu bengidlala. Eish. Uyayibona, so nami bengifuna ukumbheka emehlweni uqinisile na. Yebo. Yeah. I think lokho indlela okwenzeke ngayo kumele kuthumela imessage enkulu kuba kubantu emakhaya kakhulukazi laba ama lesbian ama gays ukuthi umuntu uyashintsha. Yes, umuntu uyashintsha. Hayi ngamandla akhe. Hayi ngamandla akhe. No. Ngicabanga ukuthi angazi mhlambe khona i-episode esayisayenza sasikhuluma ngawo indaba zoma homosexual. Yes, ngiyakhumbula. Uyakhumbula ngithi yes. So sathi masikhuluma yathinta ama-side amaningi ngiyakhumbula ukuthi wangitshela ukuthi abanye bebekuthinta nawe beconfessa abanye befisa ukusizakala. Yeah. Mhlawumbe abanye sebekubonile nje ukuthi ushadile. Ithini i-message from bona okanye maybe nje mhlawumbe bakhona bake bakuthinta just ngoba phela le it proves ngempela ukuthi ngempela umuntu uyashintsha abuyele back to kwi-origin yakhe. Yeah, njengoba ngithi abazalwane bazobona bengingakasho abazalwane bazofuna ukubona i-video yomshado bazoyibona kwi-channel yenkonzo i-Mountain Movers by Faith. Okay. So sizoveza kukhona usisi obefana nami oshintshwe njengami ngithi nje ofana nami ubefikile naye encourage abantu emshadweni ukuthi kuyaphumeka kulezi zinto. Yeah, ube naye uguqulwe naye enomfazi wakhe. Yeah, uguqulwe enomfazi wakhe uyathwala ekhanda ugqoka kahle ubungcwele xhumana direct noNkulunkulu ngendlela eright. Nginga encourage abantu ukuthi kuyaphumeka kodwa kufanele inkosi uJesu njalo ibithi mayizosindisa umuntu most of the time imbuzo ukuthi uyafuna ukusinda na. Ibingamani kubambe without your permission. Yeah. Ibikubuza ukuthi uyafuna ukusinda na. Mawuthi uyafuna ebese yakusindisa. Yeah. Okusho ukuthi umuntu kumele yena ekufune ukusinda enhlizweni yakhe ukuze uNkulunkulu azokwazi ukungenelela. Ngoba mawuthi uzoshintsha isexuality yakho ukhumbule kwale sexuality akuyona yakho. Ngithi uyakwazi ukusengayona. Because mina bengiusisi onabantwana umama straight. Akuyona isexuality yakho yidemoni elifika likushintshe. Idemoni lomuntu owafa engaqedile imisebenzi yakhe wesilisa afika azophila ngaphakathi kwami aqhubeka afuna abafazi. Yabona uthola ukuthi ngene umoya wenkabi eyayibulala abantu ngibuye ke manje ngizolimaza abantu. Uyayibona ngene umoya womthakathi suke upossessed. So ukuze ukwazi ukuphuma inkosi uJesu ngithi bibakhipha amademoni ngepermission yabo. Yabo. Yeah. Uyafuna yini ukusinda? Mawufuna ukusinda ubalekele enkosini uJesu. Makwenze inkosi uJesu uyasinda. Khona imithwalo ongakwazi ukuyithwala ngamandla akho. Khona imithwalo ongeke ukwazi ukuyithwala ngamandla akho edinga ukuthi uyithwalelwe. Akuze kufike kwi stage sami la ngatshelwa khona ukuthi hayi yonke into izobalula. Ingobani? Ingoba kumina othwele. Umnikazi wezinto othwele. Njengomshado ubuhlela ungibuza ngomshado ngingafuni kodwa bengikutshela ngithi uNkulunkulu ubheka umuntu wobizo lwakho and mayisefikile wobizo lwakho ngeke ungatshelwa. Yakhumbula ngitshela lo. Yes. Ayo nimthwalo yenu. Yeah. Manje ungitshele ngifuna ukubuza le. Yeah. Niyazi ukuthi nema idoctrine yenu khona le bazalwane ngihlezi ngisho ngithi Christianity, it's a very big community. It's a
very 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 big community Yeah. inezinto ehlukahlukene Yeah. abantu abakholelwa kuzona manje ke njengoba nishadile na ringi washada ugqoka iduku uyiwasha ulifaki ucwebe Makeup, zonke lezi lutho. makeup nakho ke manje sengishadile ake ngithi nje usushadile Yeah. nje usushadile beshada namhlanje Yes. ngokwebelief yenu kunithatha isikhathi singakanani ukuthi mhlambe ke manje sesingahlangana nobaba sizwana amandla Uyabona ke lithi TikTok iwash kube ngathi nomfundisi onishadisa wenza kancane. Lapho ke suke lithi iwash kube ngathi nje eyahamba kancane lelo. Yeah, because mina yabona mangiphuma mangiphuma emshadweni ngahamba sengihamba nobaba Shabalala mina. Hey, yonke into bekungathi yenzeka kancane mos. But into kumele nibe careful kuyona, uhlonipha umbhede. kanjani Banezitayile eziningi abantu and lezo tayile demonic and izona lezi ezifaka ama demon. Yakhumbula ngeke ngakhuluma ngama demon emasturbation. The same demons yama style yiwo la bidliza umshado. so ama-styles Because umuntu omasturbateayo nomuntu odunusiswayo akuhlukile into eyi1 leyo. And then mase ekuvakashela lama spirits kuzoba nzima ukwakhipha emshadweni wakho. Umbhede kuthiwa uhlonishwe ungabi nasidla. So ungasawuhlonipha umbhede mawusudlala iphone phezulu kwembhede so they mean ama-styles ekuhlonipheni umbhede angisho ukuthi they mean but ama styles akho owenzayo angamhloniphi uNkulunkulu nawo azo invite ama demon afanayo nama demon emasturbation. I don't think there's anything wrong with style Angithi wena ngoba uyawathanda No. ama styles that's why uzosho njalo. No, angikhulumeli ukuthi Hayi ngiyawathanda. ukuthi siwayeke ngoba singawathandi into kaSathane imnandi fanele nikufunde lokho. Into nje kaSathane imnandi. So hayi ukuthi nathi siwayeka ngoba singawafuni. Sizama ukuhlonipha uNkulunkulu. Angithi sifuna umshado ukuthi singayiphatheli ngezandla asilwele uNkulunkulu makufika ama challenges. ngawonza into ama-styles and stuff angithi kuse-bedroom la Yeah. so mase-bedroom akekho ngale omelazi ukuthi kwenzakalani la Kusho ukuthi ke kumele Imfihlo yala. umasturbate ngoba imfihlo noma masturbate usuke evalile no iminyango akekho upartner lapho akekho upartner lapho Yeah. imfihlo yangaphakathi Thina ke sibelivela ukuthi leyo mfihlo yangaphakathi iwumbhede womshado mawuhlonishwe. Yabo. zani niyeke ama-styles cathi ngelile yako kumele siyikhulume le topic ngiyakhumbula ukuthi wakwayibhaza kancane bazomkhumbula no sasiyikhuluma off air no Prophet Harry lo sasinaye khona la sasikhuluma off air so le yama-styles noNtanda naye sasayibhaza kancane but sasiyikhuluma off air uNtanda uyakholelwa kuyona Mina ke Uthi- ngikhuluma on air. Hayi mina ke ngikhuluma on air. Awuhlonishwe umbhede ngoba ikhona le style esenize nasiqamba igama dog style. Yeah. Nizinja nina. Cha Ngoba angithi- phela kusona esakho esezinja and nawe uyasho. cha indlela inje ihamba ngayo angizihamba Yeah. also nje nina nje hayi mawufika nje Thina into ebalekile ngithanda ngoba uNkulunkulu uhlanganisa abantu ababili abanemission nevision nama values afanayo. yeah Thina into ebalekile kuthina uthando. Hayi uyabona mangathiwa sidla uthando ke 24/7 noma ngathiwa umbhede siubona ngalezo khathi. And ikhona imessage cishe ngayikhohlwa. Le message bengiyithola bekuthi makufika lamaphupho bese imani iyafika nje imessage ngingalele ifike ngibhekile nje uthola ukuthi mhlambe ngiyawasha lokho ifika le message and loud. Hayi ngevoice ibe ngathi ikhuluma ngaphakathi kwami yabo. Ithi message noma ngabe ushadile kumele uhloniphe umsebenzi kaNkuluNkulu. Awukwazi ukulala nomkakho noma nomyeni wakho before uyophatha umsebenzi othunywa uNkulunkulu. Ngiyibuza ukuthi kanti le message manje ngoba ngeyabashadile ngaze ngabuza omunye umzalwane wathi hayi mhlambe khona abashadile enkonzweni yenu melume lapha phambili uyideliver leyo message. Kwasho ukuthi iyangisinda. Angishadile ngizokhuluma ngabantu abashadile. Sengiyayibona ukuthi bi apply kumina. Angikwazi ukuyoma phambi kwabantu ngideliver umsebenzi omkhulu kaNkuluNkulu ngingcolisile ngendoda ngenxa yokuthi ngisemshadweni.
uNkulunkulu uyasithanda sisemshadweni but ukuze uphelezelwe yingilosi noNkulunkulu uqobo lwakhe la uthunywe khona fanele ukuthi uyithibe kube njenge fasting angithi ukudla uyakwazi ukuthi une right yokudla ukudla but khona la ufasta khona ukuze kuphakama umsebenzi kaNkulunkulu. So ngamanye amagama uNkulunkulu uyakunikeza umlayezo ukuthi awukwazi ukulala nendoda. Angikwazi ukulala ngomgqibelo ebusuku ngiyodeliver message Sunday morning. Serious? Ngithatha kanjalo because ngangashadile wayengakasho lutho ubabushabalala kodwa kwakuyi message engihluphayo nje now and then. And manje but lento ngithi it's godly approved. njengokudla nje lokwespoon it's approved kodwa khona la ufasta khona ukuze uxhumane noNkulunkulu. Anti kusuke kuyinto esuke irevealekile ngaleso sikhathi ukuthi ngikwi-fasting. So lana ngikho kwi-fasting. Lena ke njengoba irevealekile yona before ubabushabalala zathumela abantu enkonzweni okusho ukuthi bimele ukuthi igqili ihlale ngaphakathi kwami ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyahlonishwa. Kodwa phela ngithi njengani nje angithi bengumthakatho oyisangoma iyo yonke lento awukwazi ukulala nendoda uvuke uyoshisa impepho emsamo. Asikwenze nje kube simple. Okay. Ukuthi ushadile naye awukwazi ukulala nendoda. Akukunikeza igunya. Akukunika igunya lokuthi shisa impepho bese uvuke uyoshaya amagobongo ubuye endodeni noma uyoshisa impepho ubuye endodeni. Why mase kuNkulunkulu sikwenza kube difficult? Because manje le message njengamanje ngiyirelate nezwe engisuka kulona. What if anointing izwa iflow strong mhlawumbe ngiyakhonzisa Sunday ekseni. Yeah. Before ngiyenkonzweni ngiqale ngenkonzo yasegameleni. Yabona qeda ushayela ushaya ama-style ubuye usibeke isandla ekhanda. Hallelujah, be healed in the name of Jesus. Usifake wonke lo moya wama-styles akho sizwe nathi sesiwafuna. Cha phela umfazi. Iyo ke lento eyenza abafundisi bamasturbate bathela umoya kubantu ngoba baba nokuthi ngimasturbate nomfazi wami. Yabo. Hey, azana angizwa umbono wenu nani lapha emakhaya. Angizwa ukuthanda ukukhuluma usucela imbono ke manje. Chapo. Yes. Umqondo ayifana. Unendlela ocabanga ngayo, unendlela Angithi nami lokho engikubekayo okwembulelwe mina. Yebo. Angeke ngisho ukuthi bonke abantu abafaste umbhede before bayodeliver message kaNkulunkulu. Very true. Njengoba nje bonke abazalwane bengathwala emakhanda. Akusibona bonke futhi abangafaka ama-ring. Uyabona so umuntu uveza okwakhe okumsebenzelayo. Yes. But I think one day angazi nani bazalwane lapha emakhaya. Inkosi ngiyafisa ukuthi isisize ngelinye ilanga. Ngoba into efika ibe wrong lapha kwikithi kule community yethu. Yama-Christians. Uma ngaveza ukuthi mina ngikholelwa ukuthi angenza isibonelo nje ngikholelwa ngenza isibonelo nje saziwayo. Ngikholelwa ukuthi mina umuntu esifazane kumele afake iduku. Yes. Yabo. Inkinga lo okholelwa yilokho akayidlulisi imessage yalokho ngothando. Kodwa idlulisa in a way of ukuthi laba abangalifali ngathi ayikho into abayikholwayo. Une point ke lapho babudlamini iyo lento eyenza ama-Christian ake ngikale ngenkonzo yama-Muslim labo bantu ba-united benza into e-uniform kuyo yonke indawo. Angisho ukuthi right inkonzo ngenze example. Yes. Ama-Christian into eyenza ukuthi inkonzo yabo ingabi stable ngala kwenziwa lokhu ngalaba believela lokhu indlela forwarda ngayo imessage kwabanye. Yes. Angithi uyezwa mina ngithi ngavezelwa umbono akusho ukuthi uapply kuwo wonke umuntu ubudesignelwe thina sobabili nobabushabalala ngingakazi ukuthi lo muntu okhulunywa ngawo babushabalala. Angikwazi ukuma lapha phezulu ngithi awukwazi ukuzoma la uzoshumayeza awukwazi ukufaka iring bonke abafaka ama ring phansi ni noSathane. Lento yokudiscriminate nokuthi ni noSathane yenza umuntu willing ukuyizwa imessage angabe sayizwa ngenxa yeapproach yakho. Khona ngempela uyabona kulento eyishoyo. Khona izinto uNkulunkulu afika ayicommunicate nawe eyiqondene nomuntu ekungezakho. Yes. Yeah.
kube khona izinto uNkulunkulu ayicommunicate nawe ukuthi hamba Yes. uzitshele Hamba uzitshela ibandla. yes Kube khona ezinjengokuthi by force hamba uzitshela abantu bonke njengami Abantu nje ukufika la bonke, yes. ngizothula itestimony yayibonakala ukuthi ayizukumsiza u1 on 1 ayizukusiza igroup yebandla ngiyazama ukuyisha ayisize ebandleni ngcono ivele itshela umhlaba wonke and baningi abantu abasizakele yabo imessage iba specific ukuthi le ngeyakho yasemzini wakho le ngeyakho ebandleni lakho lena ngeyomhlaba wonke ziyahluka imistake esingayenza thina bazayo okanye imistake esiyenzayo ukuthi uNkulunkulu afika ngitshela ukuthi Dlamini ungalifaki ishethi ishethi nje ungaliqoki ishethi mina bese ngihamba ngithi mina ishethi aliqokwa kanti inkosi beyitshela mina ukuthi ishethi aliqokwa ngenxa yezathu sokuthi yilesi nalesi umuntu nalesi nomuntu unejeni yakho kumele ayihambe une past yakho umuntu ehlukile umuntu unama message akhe a specific but ngingashare ukuthi mina kimi uNkulunkulu uthe then nawe ubone ku relate kuwena kukusiza but kule yokuthwala ekhanda neyokungaqoka ama makeup leyo message ka everybody message ka everybody because uma ngabe ngizokwenza inzipho zami zibe red I'm accusing God I'm telling the devil that devil wena you are the king because wena ungenze ngaba nenzipho red uhlulekile uNkulunkulu ukungenza ngibe nenzipho ezibomvu uyayibona leyo if ngifaka imakeup ngiextend inkophe kusho ukuthi ngiaccuse uNkulunkulu awukwazi ukudala umuntu if bewukwazi ukudala umuntu ubuzongenza nezinkophe zemshanelo uyabona ukuthi iyamthuka uNkulunkulu le if ngipenda udaka ngishintsha icomplexion kusho ukuthi uNkulunkulu awukwazanga ukumdala ubuyi bekufanele abe something better than you uyayibona uNkulunkulu as God the creator uyithola insulted ngendlela eyisimanga yes kukhona lawo ma message awawo wonke umuntu ama message anjalo kodwa le esinikwe yona thina cabanga it's very impossible ukuthi ngingashumayela ngithi abantu manizoye enkonzweni ningathintana uyayibona le apply emzini wami uyayibona eyami le angikwazi ukumala ngitshele wonke umuntu ukuthi hey mawuthunywe ngoWednesday Tuesday njalo nina nithintane niyakhuleka koze kusi eyami nomyeni wami ngiyayithanda le mosisho leyo ngeke ngimela ngithi wonke umuntu uthi wonke umuntu enye into usathana sifuna ukushaya ngayo ama message kaNkulunkulu ufika uNkulunkulu alethe message njengale ngishoyo abese usathane afuna ukuyenza ibe nzima angenze mina ngitshele wonke umuntu ukuthi uma uyodeliver message Thursday Wednesdays yakhala nilala ngokuhlukana or nithintana yabo uyazi ukuthi wenzela kube nzima kumuntu umuntu uzoyicommit athi nami ngiyafuna ukwenza lokho once wathembisa uNkulunkulu wangafeza unecala uNkulunkulu itrap kaSathane kwezinye igaba asuke efuna ukukutrapha ngayo ukuze umone uNkulunkulu ngoba once wamthembisa wasungasafeza uNkulunkulu usumonile yabo so amanye ama message uNkulunkulu uyawadeliver ngesihle uSathane awenze khona kuzoba nzima ukukholwa ngoba ngempela mase kuthiwa ngithunywa imessage Monday na Thursday okusho ukuthi thina sesinensuku ezimbili sesifana nabantu abajolayo musa babonana ngayikhathi uyayibona leyo nto le and leyo nto izokwenza kube nzima ukukholwa yayibona le uSathane uyasitrapha ngokuthi ekugcineni sibe sithi siyakholwa silandela imithetho kaNkulunkulu nama message kaNkulunkulu kanti yena usesibophela umthetho khona kuzoba nzima ukukholwa kufana naleyo yokuguqa mangikhuleka uma ngiguqa ngikhuleka it's fine but akusho ukuthi mangisemsebenzini sekufanele ngibonakale ngiguqa phansi leyo nto izokwenza ukholo lwami lisheshe lufe ngoba uSathane usengibambe ngalokuguqa engiguqa endlini sekufanele sekumele ngingakhulumi noNkulunkulu ngoba kuguqeke emsebenzini uyabona ukuthi uSathane usenzela ukuthi lisheshe lufe ukholo ngisheshe ngigive up yabo yo esihlela sisibuyilana kodwa yabona le ungithinte kakhulu ngale ukuthi ungithinta kakhulu ngale ukuthi ngalali mangizwe ngiyosebenza enkonzweni hayi wonke umuntu thina kodwa manje as much as uthi nina but still antu uthi wena because njengoba ngishilo ngithi mina abanye bayenza ekseni ayenkonzweni ekseni ama message ahlukene baBdlamini khona imessage oyithunywa uNkulunkulu uye lapho ublank ungazi uyothini
khona imessage yenyama yakho ukuthi usujwayele ukushumayela ojwayele ukufundisa uyayibona leyo ihlukene uma umuntu njengami oya lapha engazi ukuthi uyothini kufika uNkulunkulu athathe over ngine show njengoba nginikeza iwarning ukuthi ngiyofika lapha ngiloko ngithi bazalwane uma ngenze lento athe uNkulunkulu ngingayenzi ngoba usuke efuna ukungiphelezela ukuze mina ngifike ngikhamise ngivula umlomo akhulume yena uyayibona leyo umuntu ojwayele ukushumayela noshumayele ephethe list yamavesi akafani nami engishumayela angishumayeli ke isikhathi esiningi but engithi noma ngifundisa noma ngishumayela ngibe ngingaphethe lutho esandleni lo muntu usuke eyoba imouthpiece kaNkulunkulu umuntu onjalo umela amhloniphe uNkulunkulu kuze angasuki uke washo ubrother Enigma wathi manenza inkonzo yasekamereni inkosi uJesu iyaphuma kusho ukuthi wena ngesikhathi kushiya uyokhuluma information yakho ulwazi lwakho lapha phambi kwabantu bathi inkosi yakushiya manje washo kanjalo umfonela umbuzo uqinisile kodwa uqinisile yakushiya angazi angibonanga mina ngishiywa but angibonanga ngicela umfonele umbuze angifuni ukufakaza into engingayazi kodwa wake wasimention istatement esinjalo so ke imagine me ngingaprepare nkulumo ngiyoma phambi kwabantu singishiyile inkosi ngoba sengivuka ekseni ngathi umncinzo babashabalala ngavele ngamncinza ekseni before ngiyoma phambi kwabantu isangishiyile ngizofike ngithini phambi kwabantu yabo phela le kodwa umuntu onelist olala eplanile kuyiprogram kuyena ukuthi ngiyothi phambi kwabantu ngicabanga ukuthi yena ngingamsebenzela mosivela kunankinga kushiya kanjani inkosi uthokozisa upartner wakho ngomthetho ongcwele kaNkulunkulu yathi message ukuthi nishadile akusho ukuthi niphathe imessage kade nilele nohlonipha ngikushiwo ngingakashadi ubabushabalala engakasho lutho ngiyaphinda zonke izinto uNkulunkulu uyazi ukuthi why yeah zonke izinto ezikhulunywa la nembono evela la ayihlangene nathi isuke ngeyeguest ayihlangene nathi kancane ayisithinti so kusuke ngeyeguest yonke imbono isuke ikhulunywa ivela khona la kunjalo babudlamini neguest futhi angilindele abantu bezongibuza ngeinkonzo zasekamereni ngoba neguest ikhuluma okuqondene nayo ayisho ukuthi yenzani lokho okukhulunywe nami lokhu ngokwasemzini wami lokho engishoyo no as much as ikhuluma ekuqondene nayo kodwa phela kusho ukuthi umuntu angeke alifune usizo ofuna usizo nawe kusho ukuthi ngeke umsize futhi ofuna usizo genuinely uzongifonela ngiyabazi abantu ukuthi babuye ba comment into ezibheke eceleni and ongikhulumisa izinto like deep zemkhuba ngizomziba ngoba once wayibona efonini yami babushabalala ngeke abe happy kodwa ufuna usizo ngoba ngizobona nami ukuthi ngempela lo ufuna ukurepenta or ufuna ini hayi bazongifonela kunankinga but bazalwane sizosenza lesi sihloko enamasenze isihloko sokucela ukuthi leyo episode leyo niyibuke nodwa nenabadala emakhaya indaba zama styles I think ungiphi isihloko kumele uthinte labo the ubathintile offline ke beze bezokwenza isihloko oyenesaba no yazi ngisabani ubabushabalala njoba ngithema ngifika wambuza ukuthi waye ngengeni la ngiyamrespecta kakhulu angithanda ukumthatha esabhekene nepersonality yami yepast aphinda azobhekana nokuthi mina ngivela kuma media imagine cause yonke into engizobe ngiyikhuluma ngesstyle bazobe beyirelate kuye as a husband yabo mina ngathi ngiyasaba leso sihloko sama styles ngenxa kababushabalala ngenxa kodwa if yena bengangivumela sicela ukumcela live sicela ukumcela khona la babushabalala mshenga udonga lakaMavuso siyakucela usiboleke umama just once uzosizakala abantu ngalesi sihloko ngoba ngiyazi ukuthi ziningi izinto ezenzakala la ngaphandle ezinye zazo sizenza singazi ezinye zazo mhlawumbe kuba ignorant and lezi ezizenza singazi zimnandi ngeke ngachaza ukuthi hayi ukuthi awamnandi ama style azoba nzima ukuphuma ebantwini ngoba imnandi leyo nto leyo yes sisiboy siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe but uyangiprovoke kakhulu ngalesi sihloko no ungasorganize isihloko but ngizocela ukuthi wena neteam yakho nicele kubabushabala ningicele because manje sengumfazi womuntu angisamane ngivuke ekseni ngenwa ikhanda ngenze noma yini no you are very correct I subscribe to lento oyishoyo you are very correct so nje
Yo, I think nje lesihloko but one day Mazolwane ngoba ngiyathanda ukuthi ezinye ihloko singayishalazeli. Yeah. Ya singayishalazeli siconfront nje njengoba zinjalo. Yes. Mamshabalala siyabonga kakhulu. Maybe your last words before siku release siyabonga kakhulu. Okay, hayi amazwi amokugcina ngingasho nje ukuthi bazalwane uma uwumama noma uwumzali unomntwana ogay noma uwena uqobo lwakho ugay or lesbian kuyaphumeka kodwa musukuzama ukuyikhipha wena and abazalwane bayeke lento yokulwa nabantu thiwe hey ugay lo akayeke ukuba gay xhumanani naye nimtshele ukuthi idemon le umuntu akatshelwa kanjalo. Inkosi uJesu mayifika kumuntu ibingafiki im-accuse ngokuthi unedemon bese imtshela ukuthi likhulu kangakanani idemon eliphakathi kwakhe. Ibifika yena imbuzo ukuthi uyafuna ukusinda ikhipha idemon. So umuntu ofunayo ovuma if akavumi imthandazela ukuthi kuze kufike ngaphakathi avume then mnikele enkosini uJesu ayinikele ngokuphelele. Nami ngiyitestimony because mina abafazi bami bamangele sebebona izithombe zomshado. Anyway sesimisishileke leyo party sobuye sikhulume ngelinye ilanga. Iplay Leyo ukuthi abafazi babonile izithombe zomshado. Athini? Khona ba reach out when? The time is over. Why uzongibuza? Usithi nje. Usozoyithini? Kuzothi nje kancane. Khona bayibonile bathini abanye? Bakhona. No, phela it is like siyakubongela siyambonga uNkulunkulu. Ayikho into edlula ukuaccept. Ngoba uma uphuma kulento fanele ungamshiyi upartner wakho ubumnyama kumele umthandazele ukuthi naye umoya umrelease because uma umshiya uphuma wedwa uzosala kuloya moya. Yeah. Sisibuye siyabonga. Konje number yakhe ithini? 060 Yeah. 786 0550. Siyabonga kakhulu bazalwane lapha emakhaya. uNkulunkulu nje anigcine anibusise kuhlezi kuyintokozo kuba nani. Ngihlezi ngenza sure ukuthi ngiyana appreciate ukuthi kuba ngayiphutha elikhulu mangavezi ku appreciate kwami ukusupporta kwenu kanjalo naseyinkonzweni esiba nazo emkhulekweni esiba nayo yonke lento esiyenza khona lapha online senza sure ukuthi abantu baya benefita positively kuzo zonke izinto esizenza khona la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ngihost yenu. I'm your host ST Dlamini. uNkulunkulu angigcine ke anibusise sibonane nange episode yethu elandelayo. Amen. Amen. Siyabonga sibuye. Amen. Hambe kahle usikhonzele ku Babushabalala. Yes. Yeah. Hayi no wedwa ake. Hayi no ingxoxo